Totela. Osiyana. Nawo abantu baphela siyabona ku social media, siyabona ama video, siyabona ku TikTok. Isende. Amasende avuvukele. Sesabona kakhulu khona insizwa la kuthiwa ubani uthuleleni if ngingaphazame uke wasiza abantu more than 2 or 3. And nasebaphepheli bayavela abantu abanjalo. Manje maningi ama theory. Abanye bathi sebecushiwe nomfazi womuntu omunye kuningi nje okukhona. Njengoba lapha endabuko ngicanga ukuthi ke when it comes to ukucupha nokuvikela nokulapha izinto zozazi if wasichazela ngale yanto leya isende ukuthi ngazi bizwa ngani ungathini ngayo isende singadalwa into eziningi ngoba ngifundile ke mina ngeke ngikhulume ngokudokotela ukuthi odokotela bona bathi senziwa yini into engizokhuluma ngayo mina mfowethu ngingakhuluma ngelumbo like athi umuntu ngifuna ukulumba ubuhle nobubi engakhuluma ngabo ukuthi ngifuna ukulumba unkosikazi wami ozolala naye noma intombi yami ozolala naye bese vuvukala amasende. Okay, ngizoqala la. Yabona insizwe le. Yes. Le. Ngoba mniyami. Ngayikhoda. La mkhulu kuye kufika umuntu noma kuzofika umuntu khathazile mfowethu ngibambe unkosikazi wami uthi uyajola. Mengibamba unkosikazi wami ukuthi uyajola ngifuna umfaka ilumbo. Le lumbo leli ngifuna ukuthi mekalala nomunye umuntu wesilisa. Lo muntu wesilisa avuvukala amasende. Okay. Usethuma mina ukuthi ngikhande leyo nsizwe ukuthi kwenzeke njalo. Number 1. Mina la kumele ngifune izilwane ezizothi mazikhwela zivuvukala amasende. Imbongolo. Okay. Mayizothi mayikhwela iqala ivuvukala amasende. Yes. Ihashi ngokunjalo nembila nezinye zezilwane. Bese sifuna futhi izilwane ezingaba izinyoka. Sisebenzisa ikhanda nomsila. Inyoka mayizoshaya ibalansa ngomsila bese ishaya ngekhanda. Okay. Leyo nto leyo ihlanganisa lensizi yaleli lumbo leli. Ukuze leli lumbo leli the time umuntu esengena lapha yabese kuba kusebenza lezihlungu zalenyoka ukushaya. Manje baba lento inkinga lanaka umuntu uyayithatha lento ayoyifaka kumuntu wesifazane noma ayoyifaka entombini ngokuthi wena uyayisola nele intombi yakho noma unkosikazi wakho uyamsola ukuthi uyajola noma umbona ubuhle bakhe wena bese uthi ngoba ngisebenza eGoli ngifuna ukuyifaka lento baba izoyifaka kunkosikazi wakho izolinda noma izohlala ngoba uyamsola kade akajoli uyifake ingamtholi umuntu azomshaya mayingamtholi umuntu ozomshaya ilindile ngoba phela yibona manje inyoka mayisemgodini isuke ilindele ukushaya noma ngabe yinini buka ke baba uyabuya wena eGoli ufakile leli lumbo leli usubuya eGoli uyolala nonkosikazi wakho njengenjwayelo ugaxele lento baba ukhumbula ayisebenzi ngensini ukuthi izothatha insila yakho ilinde okuzongena bese iyabamba usubanjwa yilumbo lakho angisakwazi ke manje ukuthi usubuya uzakhathazile lensiza ayilindile wena lensiza kuyona yakho eyami mayingasekho seyiphelile lento ke mkhulu siyaqala manje kusebenziswe namathumbu egalukuni khona lapho ngoba kanti phela vele umuntu mezoba nesisende ukukhunyelwana nayisiso sikhale la sikhokho la iswini lento le time iyenzeka kanjalo iyaqamba yakhanda and iyagijima mfana nehlungu zenyoka meke yakushaya mkhulu uphila isikhathi eside umuntu umbone sevuvukela amasende kubi khehla lami ukusebenzisa ilumbo lokucupha umuntu wesifazane limbi lelo lumbo abanye abantu ke bake basebenzise engcono izibambo kodwa nje ilumbo lokuvuvukalisa amasende leyo nto umuntu osuke egaxeliswe into yakhe ekade ethi ulumba umuntu wesifazane ngokungamthembi noma ngokumbona ubuhle bakhe bese etshela ukuthi angajola noma azibona umuntu wesilisa imkhuba yenza yena acabanga ukuthi nalo wesifazane angayenza bese ke ayagaxela omunye umuntu ufaka lelo lumbo lelo lesisende ngokuthi uyakuzonda wena ungimbhemo wakwabo noma uzonda wena njengendoda bese ya kumfazi wakho amlinge amfake lelo lumbo ngokuthi ufuna ukubulala wena
ngoba leli lumbo leli ulifaka kahle kahle kumuntu ongeke usaphinda ulale naye, hayi kumuntu ozophinda ulale naye. Isitha sakho singakushaya ngalelo lumbo. Alilula uthi lilapheke ngoba liyashesha. Likhona ilumbo leli lesende lihlanisa wonke amasende lawa alezi zilwane engengazisho ngoba futhi lento into enza ukuthi bebucayi ukulapheka kwayo isetshenziswe namathumbe egazi sisebenza naleswini isiseko sihlala isikhala ngaso sonke isikhathi sihlala sithi lo sithi kanti ngoba siyakhukhumala siyakhula. So ilumbo nje mfowethu into ekhona nanti ilumbo likhona. Yabo nje beligcwele leli lumbo leli alisebenzanga ukunikeza abantu ukuthi bayofaka abafazi kodwa lisebenze kubantu esithi sizama ukulapha isende. Sizama ukulapha isende, asilapha isende ngoba yayingakhandwanga yimina le yamgaxelisa. Umnikazi wayo akasekho. Ngiyazama ngensiza engazi ukuthi ziyasebenza ukulapheni isende. Nje uyibona nje singaka nje. Isende lesi esuke sikubantu. Ithathe ethe on risk into umuyithatha yokucupha umfazi. Ngoba ingabuya ikushaya nawe phela. Ishaya wena mkhulu lento. Indaba yokuthi nje uyamcupha umfazi kahle kahle ngokwala ekhaya kwakhathazile. Ngabe ngithi mina mkhulu umfazi ungamcuphi kodwa mfaka isibango. Ngoba buka la mkhulu. Ubani mfowethu ongondla ingane yomfazi angalali naye. Wena njengoba uthi uyamcupha lo mfazi ukuthi angalali nomunye umuntu, wena mawusufile uthi lo mfazi noma lo muntu osifazane uthi akangabi khona umuntu ozomjabulisa. Okokuqala lokho. Okwesibili uthi wena ke noma ila ekhaya ngoba mhlawumbe phela ikhona into amangena ekhaya uthi uzongena ubani ozokondla ingane zakho wena ngoba phela lo muntu akathintwa. Shuthi wena ngokufa kwakho uthi kahle kahle lo lengane zakhe azilambe. Usho njalo. Hayi mina ngenzela ukuthi njengoba ngisakhona angagangi. Yindaba ungayenzi wena into yokuthi angingaze kufike ekutheni unkosikazi wami alale nomunye umuntu wesilisa ngikhona. Kunokuthi wena uzofuna ukuthi baze bambathe ndawonye bese vonakala ngomuntu. Yini wena uzofuna amadlelo akhaza abonakale. Yini ungayifaki intombi noma unkosikazi wakhe isibango. Sokuthi indoda ithi iyafaka iwindulo. Ngisho kuthiwa isikhotheni layo isizabe ngani kodwa mina ngoba ngivalile lapha ukuthi bekathinta iyalala. Wenzelani umuntu wesilisa uyinkinga uyigwala. Meke wazama ukulala umuntu osifazane kanye kwangenzeka uyamsaba okwesibili. Ngiyaphinda. Ngeke saya kwesibili ngoba usiyamsaba. Usebona ihlazo yena. Manje leyo kulona bacupha abantu besifazane. Selona hamba nifuna nigene nifuna izinsizi ngoba lena zilanda khona abasekho. Kufana nokuthi sekuyazanywa lapha usalashwa. Sesiyazama manje ukuthi ngezinsizi esizaziyo ukuthi zenziwa kanje lento. Sesiyazama mhlawumbe mina izinsizi nizami la. Khona ungekho akwakukhona lapha. Ngoba insizi nensizi inokhiye inoma inepassword yomuntu owodwa noma yethambe elilodwa. Yes. Amasenda lezinto ayonyiswa. Agayo ahlanganiswe nale mithi le. Uyayibona? So lento nje emkhulu akuyona into yokuthi wena ungazigqugquzelela uthi ngoba unonkosikazi ufuna ukuthi unkosikazi wakhe angagangi bese umfaka ilumbu izobulala wena le nto. Izobulala wena bafile baphansi beshawe into zabo. Khona ke dokotela le angazi bizwa ngani. Sesayibona ku Back Life bebanjwa oqotshweni. Yeah. Kuthi abantu balele abasathedelani. Ukuhlangana njengezinja. Yes. Yes, ukuhlangana njengezinja. Injani le yinhle yimbi ngathini ngayo? Okay. Ngizoyikhuluma futhi kanje ngingayifanisa nalo ilumbo le. Because ilumbo naleyo nto le. Okay. Because sekusetshenziswe nje izinto nje ezithize. Okay. Yimbi ngoba yazi mu indoda engathi uma wenza into wakhe into ozodwa masekuthiwa manje seyiyenzeka. Kodwa isakhe isithunzi sakho. Okay. Bese futhi yasakha nesithunzi senkosikazi wakho ukuthi ke hlonipheka ngaleyo nto wena ezokwenzeka. Uyazi ukuthi intombi noma isoka noma unkosikazi wakho methe ulala nomunye umuntu. Indoda yathi yalala yathi yalifaka lawa. Izothi ngiyamhlonipha lo yambhemu unenye induku. Usuhloniphekile ngale kokugqama kubantu ukuthi kuze kubonakale wehliseke isithunzi. Uyayibona lo nto? Kodwa manje uma sebebambana
sekumele manje kube khona imithi ezosetshenziswa kowesilisa nowesifazane ukuze bahlukane bende kube khona imithi esetshenziswayo kubona bobabili ukuthi bangafi ngoba emva kokuhlukana kwabo kumele bafe. So wena manje usubona umhlaba wonke umphakathi wonke ukuthi umfazi wakho ulale nobani and uyathakatha wena kulungileke lokuthakatha but umfazi wakho uselale nobani emva kokuhlukana kwakho nalonkosikazi lo wena nalonkosikazi lo yiphi umuntu osifazane ophinda uphile naye wena ngoba wena uyaxuphana wena awakhi kahle wena umthathelani mungamthembi ngoba indaba iqale kuthena abantu besilisa abanomona nenkomo yabesifazane madoda umuntu ambona umuntu emuhle lapha amfisela asondele eduze kwakhe maka amnikeza ixubu yena usefuna ukuba ukudla kwakhe kade ntshontshiswa ngoba le genge yamalumbo nje yilo ntshontshiswa isithelo bese ifuna kube esayo ekubeni nabafazi bayo. Uyabona manje nabo nabesifazane bayantshontshisa kanti untshontsisa isilima nje esesibona ukuthi ukudla lokho sekungokwami. So the best one yokuprotecta isibaya sakho ngoba kuthiwa kudala isibaya iyiphi indlela yokwakha umuzi nokuthi umnkosikazi wakho angakugangeli noma angagangwa. Okay, siqale la. Nansi insizwe yakho ikhona le nsizwe le. Yes. Le nsizwe le eyelumbo. Okay, mina ngalo ngikhocha phela ngoba vele nginawo ngiyazigayela. Ngeke ngize ngigaxele nangelilodwa ilanga. Yes. Kodwa ngilandela uyozibona. Mina engizenzelayo. But angiyenzelanga ukunikeza abantu ukuthi bafake abafazi babo. Yes. Kodwa into engiyenzele kona ngiyenzela ukulapha ngayo. Kodwa futhi uyayithatha at your own risk. Akuyona uyoxupha umfazi. Kodwa uxupha umuntu ongeke usalala naye. Okay. Uxupha umuntu ongeke usalala naye ukuthi kabulala amadoda. Shuma ukuthi nisembango nothize nalo umuntu wesifazane nisempini senifana nezitha. Mhlawumbe ungayisenza kulo muntu kanjalo. Hayi umuntu osathi umbiza ngonkosikazi ngoba ngeke ungalani nonkosikazi wakho. Okwesibili lokho ukuthi wena ufuna ukuthi babambane njengezinja. Mhlazane yaphela noma ukulahlekela lo muthi okhothayo wena muzolala nonkosikazi wakho. Uyazini ukuthi kuyogaxela wena? Ngoba kuyakwenzeka nje kube siphishiphithi nje kuphuthume nje kube mnyama amehlo isikhali. Awuphethe lo muntu. Uyokwenza kanjani? Sozehlisa isithunzi ngokuthi wena ubuthi ubanjwa into yakho manje. Madoda. Ilumbo lokuxupha umuntu wesifazane ukuthi avuvuka nonkosilisa ukuthi avuvuka isende. Angiliphasisi ngoba libulala wena. Baningi esibanyathelayo namhlanje abazibulale ngowabo ngokungathembi amakhosikazi abo ngokungazethembi kwabo bona ngokusola amakhosikazi ngokuthi ayajona ekubeni kuyibona abajulayo ubona into yenza yena uje noma umuntu wesifazane uzoyenza kanti umuntu wesifazane uzohlala kulinde wena utshela ukuthi usegoli nje uyalala unkosikazi wakho uthi uyababulala kanti ulinde ukubulala wena nento oyifakile ngoba akafebi umcabango wakho ngoba wena ubhizi vele nabafazi babanye abantu. Naleyo kucupha nje ngokubambana ukuthi bangahlukani leyo nto ungayenza umuntu wesifazane ongeke uphinde wena ulale naye. Umcuphelani ke mangothi ngokuphinde ulale naye ngoba ungasala naye chaza ukuthi awusamthandi. Phuma ke. Umfakelani lento. Madoda nizibulala nina manje. Lihle nje iqiniso. Umcupha umuntu wesifazane emcuphela ukuthi bethu uyazama ukulala bangaqabulana benze na yonke into bathintana kodwa mase kuthiwa akulala ngoba wena uphika ngokuthi inkomo ake ngabukhona ezogena einkomeni zakho ngoba ulobolile lapha. Khona doda lenye sengifane okugcina. Athi umuntu ulala nomuntu wesifazane avesana iqaqele. Yes. Nayi same process le. Yabona ukuthi leyo ke iqishithi mayibe esibangweni isibango leso ngoba hlahla imithi yezibango yiloyo uthi azigakele noma nalokuthi actual thintisa abdala qhame. Uyayibona lonto abdala qhame ezibumna nobukhulu futhi ukuqhama kwakhona ilokuqhama ukuthi amenza akhulume. Into ezokwenza ukuthi manje emva kwalokho into ezokwenza kube khona ihloni eliba khona ukuthi wena ungaphindi ube nalomuntu umsabe nomthwa senyahlangana. Aqakeka ukuthi wena wasokhuluma manje ungenza kangalutho. Isibango leso. Insizwe isebenzisa isibango. Ayisebenzisi. Unazo zozinduku lezo. Nginaso isibango.
ngeke ngibe namalumbo ngingabi naso isibango. Okay. Ngoba phela amadoda amakhulu mayefika la ekhaya qale ngimluleke umuntu ngimtshele ukuthi mfethu ilumbu likanje lizobulala wena lelumbu engizokunikeza lona. But nansi isibango esiwukuthi isibango sokuvimba ukuthi baba bathi isibango cha uthi niyabanga eyokubangisa insizwa ekumuntu wakho. Ngoba ngiyabona into ukuthi ngempela ufaka ilumbu uzolambisa ingane. Elabanye indaba yamadliso abanye abagulisa ngaphansi. Ayagula indoda ayisadliso. Sekunemkhaphalanga manje. Sekunemkhaphalanga manje sikuphekisa uphuthu olungenasawoti. Sithi lipheke ulithulele ndishi sikunikeze umuthi. Sithi uphuze bese uphalaza la ikuthanda lokuqalwa kakhulu umuthi wasibani. Nakho ukudla okutshetshe kuthanda ukukhohlisa mina okuthandayo. Asidle nakho ukudla. Uyawudla lo mkhaphalanga. Shuthi wenza umuntu osifazana. No wesilisa uyawenza amehliso wesifazana. Uthathanda yena kuphela. Yes, umkhaphalanga loyo. Ha. Uyidliso la ngaphakathi elikaphumi sekuthiwa uphalaza. Ngisho uphalaza ngisho athi abafowabo bangamthatha bamphalaza ngayaphuma. Uphalaza, wadliswa yini? Wadliswa iplate. Hamba uphalaza. Hamba uphalaza. Umkhaphalanga. Hamba uphalaza, thatha inyama ebovu, ngithi shise nomuthi othize ukhalisa amakhandlela amabili. Awayekaza azaziphelele. Lo muthi bese uyawuthatha nalo muthi inyama lena muthi omnyama bese uyayishisa ucabe ngawo amalungu omzimba hamba ulala naye. Uyicabe wena. Hamba ulala naye. Wenzani ke lokho? Isibango. Uthi mengabe ngihamba kuyisethi nje vele kuyisibango. Sokuthi nje njengoba sengilale naye akasawuphinda ngikhohlwe. Seyongithanda njengoba nami ngimthanda. Hey. Mekathiwa ngifonela wangangithola efonini ukhathazeka lokho. Leyo yokuthi ke usebenza umuntu esesithi ke manje uyalotsholwa. Abantu abathi sizokwakha la ekhaya. Okay. Ukuze kuthiwa umuntu umagodwa la ekhaya uyahlukumezeka. Kodwa akaphumi le igcekeni. Asho noma umezala wakhe wathi ngeke kodwa azahamba. Bafika bazomlanda. Bathi kodwa ngeke ahlale zobungu. Ahambe kumsebenzi ku Friday ngesonto ekseni usela. Uyabuza la ekhaya. Umuntu osetshenzwe kahle ke lo. Ngoba usebezogana la ekhaya. Nami insebenzo yami ihambe ngokuthi useganile lo muntu akangabisasuka la ekhaya. Kodwa hayi kumhlukumeza. Hayi ukwenza into ezonthi ingane zakho zila. Yenzani izinto nicabangela ingane zenu madoda. Yazi kumanje kunabantu besifazana abahle ngendlela eyisimanga. Obona banengane ingane zabo azikwazi ukuphumelela. Ngenxa ukuthi manje ngisho uthola indoda ayihlali. Ekade izokwazi ukunaka lengane. Ayihlali indoda iyahamba. Wafakwa wena. Ingane zakho zilambile ziphenduka amaphara. Uma wazi akazi afford. Ngabe uthola indoda amshado wanakekela nezingane. So ezinye izinto asibacabangeleni abantu besifazana. Yabona nje thina kahle sibashiqilela phansi abantu besifazana. Nemishado ayisambi nje asajahile thina ukwakha imizi yethu. Sesijaha ukuthi nje ozosondela umfazi akafe. Uyini uzucabanga ukuthi khona ozosondela umfazi wakho ukhona wena? Ilumbo kodwa madoda angeke. Nibulawa yiwona, inishawe induku zeni. Ngoba nje abantu banganitsheli, ilumbo lasend utavuka lamasend lizobulala wena. Iyakumuntu nje uyozilandela isibango. Sekuyodependa ukuthi ke nixoxa nibonana ukuthi ukhathazile isibango isona siphi athi ukunikeza sona. Kodwa elumbo noma bopha lokubophana kwezinja hayi cha asiyivala le. Okay. Udokotela utholakala phi ke abazofuna ukuthi umuntu uthole? Ngitholakala lapha ePietermaritzburg. Dokotela Khathazile akasahlole efonini. Kwakhathazile sewuza straight nje ngqo. Uzizele wena straight. Angikuphoseli mangakaze ngikusebenze. Okay. Angimphoseli umuntu engakaze ngimsebenze ngoba ngizomnikeza umuthi ungamsebenzeli bese uthakhazela iscam. So kumele ngikusebenze mina yonke into yami nje iqala ensebenzini. Ngisebenzela eSkopo mina ePietermaritzburg eSkopo nje emakhaya. Ngisebenzela khona ila ngisebenzela khona. Sebenza zonke insuku anginalo usuku lokusebenza anginalo usuku lokungasebenzi. Mangikhona nje ngiyasebenza. Hayi sabonga kodwa inamba yakho vele khona ke screen ke kazi isuka bayibona nje. Yes Nkosi yami. Yes Nkosi yami. Noma nje uzibona ukuthi unayo inkinga yale isend ungasondela sibone senza kanjani. Sibone senza kanjani. Sibone senza kanjani. Kodwa nje iyekeni yokulanda imithi ukuthi nilumba abafazi ngokuthi umuntu ozolala naye abe nesend. Ngoba leyo nto iwenza ukuthi umfazi wakhe angayindawo kanti ulinde wena ufike uzibulale wena. Uma ngabe befuna ke le enhle
ngabe owesilisa ngabe owesifazane abezeke lapha. Isibango vele sisetshenziswa nowesilisa nosifazane. So isi right abeze mfoloko. Isibango sisi right kakhulu ngoba phela usuku uziprotect. Yabona umuntu osifazane baba khonto kanje. Yabo makazama ukulala nomuntu wangalaleka okokuqala. Wazama nokwesibili. Ngiyasamzama usithanda. Adoda ngikhalela mina. Yeah. Ngikhalela umuntu obukayo la oyedwa ozoba nentata yakhe oyedwa one. Ozothi mina osazwami uhambile. Hayi akeze noma intombi yami engiyilobole ihambile hayi intombi girlfriend hayi yabona la oyedwa one mfethu mkhulu ngiyafisa ukuthi kube khona nomoya ingoba khona baningi amadoda nje asifuna oyedwa ozovela yabona umuntu lo ongavela mkhulu ngingamkhokhisi yezwa ozovela ngithi mina umfazi nangu uhambile simbuyise ngifuna loyo kodwa ngiyana kusheshe yes kodwa ngiyawuphela 2 weeks. Okay. Ngiyamfisa mina oyedwa ngiyazibophezela ekubuyiseni umfazi. Ngiyafisa mangikhuluma ngomfazi ngikhuluma ngomfazi mina ozimisele ngaye. Okay. Wathi ifuke ngoba mina lento engikhuluma ngokumbuyisa kuyinto ezomlanda bese futhi ehlala. Hayi into omfakilwane umuntu. Okay. Uma kwenzeka ke ufike owesifazana ofuna indoda yakhe sifuna ukumdivorce naye angeza. Angeza. Uthi kathatha wesilisa noma wesifazana ofuna umuntu oserious wakhe. Into serious. Okay. Oyedwa mfowomkhulu. Hayi ke senginizamelile oyedwa nje. Ngoba lokho yabona mangizombuyisa mina. Ngiyambuyisa umuntu osazana siyambuyisa lekhaya. Umuntu osisembuyisa. Loyo ke onjalo. Uhlala uhlanga futhi la lokuthi mayise sebuyileke phela. Iba nogazi kuyena. Okay. Ngoba lento ongabi nogazi kuyena khona ukuthi akubuka ethi ya ngiyamthanda mengekho but mase sekhona akubi khona lokho. Okay, loyo ke onjalo othi yena ufisa ukwenza example. Sifuna oyedwa ngiyazi bazoba baningi. Akathinte mina ngqona ke loyo. Akathinte mina not udokotela. Noma nesende futhi oseqala isende. Yeah. Simlaphe futhi. Loyo akathinte mina ngqo. Hayi udokotela ngoba manje udokotela uzohluleka kwenza lo process le kanti mina ngizoza naye ngqo. Indlela yakho. So hayi ke khombizasha manje kulesa khulu. Mfethu sibayeke namalumbo. Asidile nezibango esibamba abafazi bethu bangasigangela abafazi bethu bayigada imizi yobaba ngoba imizi phela sibalandelele ukuthi bazokhulisa imizi yobaba nezingane zikwazi ukukhula futhi ziphila kahle. Amen.